Asixoxe wenkani. Hayi, ngifuna ukuma kahle la. Mhlambe ake sixolise kakhulu ngalokho sekuthe kwenzeka njengamanje. Nabazi kumnsizwa buyabanga. Sesingaqhubeka bakithi njengamanje.